ubaba, ngibingelele umama, ngibingelele umkhulu, ugogo, insizwa, intombi, Sunday school. Ngigama elihle leNkosi yethu Jesu Kristu. Ngiphinde ngithi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaleli gama. Lenkosi uJesu elibekwe phezu kwawo wonke amagama. Kuze kuthi wonke amadolo awabasemhlabeni noma abasezulwini, awabasemhlabeni nangaphansi komhlaba ayaguqa nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi. Nathi ke sivuma singakaphoqwa. Singakafiki lesi sikhathi la sibe siphoqelekile la umlomo uzobe usuyivulekela khona umuntu eseyisholo esha omunye. Njengoba namadimoni ayasho ayaguqa. Mangabe sithi uJesu Kristu inkosi nawo akana choice. Kuyaphoqa ukuthi makaguqa. Ngoba leli gama linikezwe amagama amakhulu noma linikezwe lenzele abakhulu phezu kwawo wonke amagama. Sizoqhubeka ke nendaba yokungcweliswa kwegama likaNkulunkulu kuMateyu 6 kuverse number 9. Kodwa kasiqale futhi ke kuverse 8. Kuthiwa ngakho ke maningafani nabo, ngokuba uyihlo uyakwazi umkuswelayo ningakaceli kuye. Ngakho ke anokhuleka kanje nithi, Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Ngicela sibhuqe. Baba thona amandla size kuwe, size emthunjini wokuphila. Shilo uNkulunkulu othoyingcwele ukuthi olizwayo izwi lakho alenze ufaniswa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo edwaleni, bese Nkosi safika isichotho, yafika imvula, yana ngamandla, kodwa leyo ndlu Nkosi ngoba yakhiwe edwaleni yama njalo kwaze kwaba sekugcineni. uNkulunkulu othona amandla, siyazi ukuthi indodana yothando lwakho inkosi yethu Jesu Kristu iyidwala esime ngalo. Uma sakhile kuleli dwala eliyinkosi uJesu, angeke sinyakaziswe. Ngokushilo Nkosi kuMateyu 16 verse 18 ukhuluma Nkosi nabafundi bakho, wawusubhekisa kuPetro wathi, nami ngithi kuwe unguPetro, kuleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, wathi amasango eHadesi awayokulahlula. uNkulunkulu othoyingcwele, sesithembe lona leli dwala, Nkosi yamakhosi, elaba isikhubekiso kwabaningi, laba isikhubekiso kubaFarisi, kodwa uNkulunkulu othoyingcwele laba isisekelo segumbi. uNkulunkulu othona amandla, size kulo ke leli dwala elinguKristu. uNkulunkulu othoyingcwele, sifihle kulo mfantu wedwala Nkosi, ukuze Nkosi yamakhosi singanyakaziswa, nebandla lakho linganyakaziswa ngoba lingumzimba wakho uJesu Kristu eyinkosi. Siyacela ke Baba thona amandla ukuthi ukhulume ngathi, usifake Nkosi kule dwala, sihlale kulo Nkosi usukhulumile ngathi. Nkosi yamakhosi, silizwe izwi lakho, nokulizwa kwethu izwi lakho bese Nkosi sibe nokuhlakanipha kwasezulwini ukuthi somandla sihlale kulo njalo singasuke kulo, ngoba ngisho namazwi okuphila atholakala kuwe Jesu Kristu inkosi. Amen. Lapho masiqala kuverse 8 kuthiwa ngakho ke maningafani nabo. Kusho ukuthi kunabantu la ekungafanele sifane nabo. Labantu laba nabo bayakhuleka. Labantu
kunezinto abazenzayo bethi bazenzela uNkulunkulu, bethi benza umsebenzi kaNkulunkulu. Kodwa la inkosi uJesu ikhuluma nabafundi bayo ithi masingafani nalaba bantu. Ngoba kukhona abantu abazokwenza izinto njengathi. Kukhona abantu abazokwenza izinto kubukeke sengazi ukuthi bangakithi. Kodwa mase sibheka ama-characteristics izinto abazenzayo kuthiwa masingafani nabo. Ngike ngangena-ke la kukhulunywa ngokuthi umuntu omunye mayinikela umuqala lapha eqaleni nje ku-chapter 6, omunye uyanikela lithi iBhayibheli isandla sokhohlo masingakwazi sikwenzayo sokunene. Umuntu anikele ukuze abukwe ngabantu, nomuntu akhuleke ukuze aziwe ngabantu. Ngike ngahlangana nabazalwane abawulolo hlobo, and uma ngiqhubeka ngihlangana nabo kaningi lento yagcina isijwayeleke. Eqaleni ngangiyixwaye ukuthi hayibo lento iphambene nizwe, kodwa ngokujwayela yaya ingasanakeki, ishona phansi, kubukeka sengazuthi yinto eyamukelekayo, istandard sakhona lesi. Kodwa thina kuthiwa masingangeni kulesi standard, masingafani nabo. Uzothola uma ungena kulo mnyango kwenziwa ngale ndlela, kodwa kubhaliwe la ezwini ngokucacile. Lana-ke sitshelwa ukuthi masingafani nabo. Manje masitshela ukuthi singafani nabo, lento ifana nomuntu oyinxusa. Umuntu oyinxusa usuke esezweni okungesilona lakhe noma lakubo. Kulelizwe akulona akasiyona i-citizenship, akanayo i-citizenship yakhona, akanawo amagunya, akabhaliwe emabhukwini akhona ukuthi wena nguwala. Kodwa ukuzithola ekwelinye izwe, makulelizwe leli kufanele abeke iflag elikhombisayo ukuthi owaliphi izwe, and kumele alirepresente izwe lakhe la ephuma khona, ebe engekho ezweni lakhe. Kodwa futhi kunezinto zezwe akulona ngaleso sikhathi aphoqelekayo ukuthi akazenze. Ake ngilinganise, uma ngathiwa angiyoba yinxusa eJalimani, kuzofanele ngibeke iflag lase South Africa la ngizalwa khona, la inkaba yami ikhona, la abazali bami abangitholela khona, la ubaba wami owangitholela khona. Uma ngikuleyo ndawo, at the same time makufanele ngidrive imoto, angizudrive ngendlela engidrive ngayo uma ngise South Africa, ngoba kunemithetho yakhona lapha. Kufanele uma ngidrive i-steering sakhona singaka left, akufani nala eSouth Africa. Uma ngidrive kufanele mina ngihambe ngasesidini la kwa right, hayi ngaka left njengase South Africa. And mangenza into ephambene nalokho, ngoba ngithi mina ngilandela into zezwe lakithi, ngobe sengonile bazongifayina lapho, bazongithwesa icala, ngingavalelwa ngisho nasejele ngoba ngeqe imithetho yalelo. Yikho iBhayibheli lisitshela ukuthi kufanelwe ukuthi silalele abaphathi bethu noma omaster bethu noma ngisho labo asibasebenzelayo sibalalele. Ngoba noma singesibona abalelizwe, into esenza ukuthi singabi ngabantu balelizwe njengabantwana bakaNkulunkulu nguJohn 1:12, ukuthi sesiphiwe amandla okuba sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. And umhlaba uyisenabelo nje sezinyawo zikaNkulunkulu, kodwa i-citizenship kaNkulunkulu usezulwini. And la esizofunda khona ezinye indaba esizifunda la namhlanje, sizokuthola lo ukuthi uNkulunkulu ungowasezulwini, akusiyena owasemhlabeni. Kodwa thina futhi sibizwa ngabantwana bakhe, sinikezwe amandla, siwaphiwe lamandla okuba sibe ngabantwana bakhe, sibe sisemhlabeni.
kunezinto ke umuntu oyinxusa okungafanele azenze ekwelinye izwe ezalelozwe uma ngabe kuphambana nemvelaphi yakhe. Umuntu koyinxusa kumele arepresente, enze ukuthi abantu balelozwe akulona babone ukuthi hlobo luni lezwe aphuma kulona. Kungaba ihlazo uma ngabe kutholakala inxusa liphuze laze layichamela lapha emgwaqweni, ngoba kusho ukuthi indlela lelinxusa elirepresenta ngayo izwe eliphuma kulona kusho ukuthi abantu bakhona banjalo. Kuzobhekwa lelinxusa ukuze kubonakale abantu balelozwe ukuthi bawuhlobo lwabantu. Yingakho umuntu oyinxusa kumele kube umuntu ozokwazi ukuziphatha ngalendlela ekufanele aziphathe ngayo ngokwezwe aphuma kulona. Uma ephambana nemithetho yalelizwe akulona, bazobona abantu balelozwe ukuthi hey, kusho ukuthi kulelizwe aphuma kulona izinto zakhona iphambene, imithetho ayilalelwa. Yikho kumele noma iBhayibheli isifundisa ukulalela nokuhlonipha abaholi bethu, ukuze nabaholi bethu babone ukuthi asifani nabantu bezwe. La siphuma khona ezulwini, izwe lakithi kuyalalelwa, kuyathotshwa, kuthotshelwa abakhulu, sithobela uKristu kuyinhloko yethu, ngoba izwe lethu inhloko yakhona noma inhloko yethu kulelizwe siphuma kulona elasezulwini nguKristu. Siyamlalela. Uma singalalela abaholi bethu kuzobonakala kusho ukuthi ke naye uKristu lo oyinhloko yabo abamlaleli laba bantu. Ngiyabona ivangeli lisifundisa kanjani impilo yokuphila komzalwane komntwana kaNkulunkulu. Kuthiwa ke la asingafani nabo, ngoba kukhona abantu abazozama ukwenza izinto njengathi, kodwa futhi kukhona la ekumele sihluke khona. Akumele sifane nabantu abangekho kuKristu. Angisho ukuthi akumele sifane nabantu abangakholwa, cha. Akufanele sifane nabantu abangekho kuKristu, ngoba ilona lo muntu ongayenzi intando kaNkulunkulu uBaba osezulwini akekho kuKristu. Kodwa okuKristu uzokwenza intando kaBaba njengokusho kwemibhalo, bese lisitshela ukuthi iBhayibheli esiswini sakhe kuzogobhoza amanzi okuphila kulowo muntu. Bese siqhubekeke nayo uverse 9 esiqonde kuyena. Kuthiwa ke ngakho ke anokhuleka kanje nithi. Indlela le esitshelwa ngayo ukuthi sikhuleka kanjani asibuzwa asicelwa, kodwa siyatshelwa indlela noma ipattern ekumele sikhuleke ngayo. Ukuthi into yokuqala ekufanele sikhuleke ngayo asiqonde sazi ukuthi sikhuluma nobani. Sikhuluma noBaba osezulwini, asikhulumi noBaba osemhlabeni. Noma ngabe sinabo baba bethu bayaphila basenzela into eziningi, kodwa njengamanje sesiqonde ukukhuluma noBaba. Njengoba sikhuluma noBaba nje, lo Baba esikhuluma naye ungcwele. Sihamba emhlabeni ngoba kuBaba wethu sinegama lakhe. Yabona ingane ehloniphayo uzozwa abantu emgwaqweni bebuza ukuthi ubani ubaba wakho. Befuna ukwazi igama ukuze bazi imvelaphi, baqonde ukuthi lo mntwana ufundiswe kanjani. Ngake ngasho ukuthi nomama baganileyo kakhulu ngakithi bajwayele ukuthi babizwe ngamagama oyise. Kusho ukuthi mayesenza amahlazo uma sibanibani kuhlaze kuyise nesibongo lisala iphuma khona ukuthi hey hayi kwasibanibani sathola inkinga yomuntu. Lo muntu oganile ugane kulomuzi usewalomuzi, kodwa urepresenta isibongo salapha ephuma khona, urepresenta ubaba wakhe lapha khona.
bazobona indlela yokufundisa kukababa wakhe, ngendlela aziphethe ngayo, ngendlela aphila ngayo. Kanjalo nathi masikhuleka kulo baba, kufanele siqonde ukuthi ungcwele sikhulekele ukuthi malingcweliswe igama lakhe. Lingcweliswa ngokuthi kubonakale imisebenzi yethu emihle, badumise ubaba osezulwini. Lisho kanjalo iBhayibheli. Simelwe-ke thina bantwana bakaNkulunkulu ukuveza igama likaNkulunkulu lingcwele. Ukuze lingcweliswe igama likaNkulunkulu kufanele libonakale kithi. Akekho omunye umuntu emhlabeni ozokwenza ukuthi udumo lubuyele kuNkulunkulu lingcweliswe igama lakhe ngaphandle kokuthi kube nabantwana bakaNkulunkulu abangcwele. Ngoba ngisho noFaro ngesikhathi uNkulunkulu ezidumisa ngaye, kwakukhona uMose phakathi. uNkulunkulu esebenza ngoMose, esebenza nangaye futhi uFaro ukuthi kungcweliswe igama likaNkulunkulu noma kudunyiswe igama likaNkulunkulu. Kufanele kube khona abantwana bakaNkulunkulu kuze kuthi nabantu abangalazi igama likaNkulunkulu balazi ngawe. Yazi abantu kufanele balazi igama likaNkulunkulu ukuthi lingcwele ngawe, indlela ohamba ngayo emsebenzini. Bathi sebekuhluphile baqeda benza izinto ezibuhlungu ngempilo yakho noma empilweni yakho, kodwa egcineni bazi ukuthi kukhona igama likaNkulunkulu ongcwele noma kukhona uNkulunkulu ongcwele. Lobu bungcwele sikubona kulo muntu. Mhlalesho baba umpostoli ukuthi khona umfundisi wakuthunywa uNkulunkulu washumayela ezweni elithize, mayifika lapho bamvala kwathiwa akushunyayelwa la. Ngiyakhumbula ngisaqala ukuya eJalimane sise Middle East, ngangisaba ukuvula iBhayibheli ngilifunde, ngazi ngalifunda efonini ngoba ngisaba ukuthi angazi noma bazongishushisa yini. Kulelo zwe ke engakwazi ukushumayela wathula wathi du, kodwa waphila ubungcwele. Kwathi sefile sekufika omunye umfundisi ethunywe uNkulunkulu naye sekuvunyela ukushumayela, wathi mayishumayela ubungcwele ukuthi umntwana kaNkulunkulu uphila kanjena kanjena kanje, inkosi uJesu ilolu hlobo lomuntu, bathi abantu siyamazi uJesu. Igama likaNkulunkulu langcweliswa, babona ubungcwele lapho balomuntu, babona ukuthi umuntu okhonza uNkulunkulu kanti ukhonza uNkulunkulu ololu hlobo. Ngoba lo mfundisi kusho ukuthi wayefana ncamashi nendlela ekuchazwa ngayo uJesu. Wena abantu mabekubuka bayangcwelisa igama likaNkulunkulu. Mabebuka impilo yakho nje indlela ophila ngayo, bayambona yini uNkulunkulu ukuthi hey, uNkulunkulu okhonzwa yilowo muntu ungcwele. Ngoba sibona indlela aphila ngayo ukuthi ungcwele. Ake sibheke uDaniel 2 verse 19 ukuya ku 22. Daniel chapter 2 verse 19 to 22. Khona yabonakaliswa imfihlakalo kuDaniel ngombono ebusuku. uDaniel wambonga uNkulunkulu wasezulwini. Bengengasho ukuthi uNkulunkulu owasezulwini. Yikho nje noma sikhuleka kubaba wethu osezulwini, sithi baba wethu osezulwini, ngoba owasezulwini sithina singabasezulwini asibona abala, ngoba asisazalwanga ngentando yendoda nentando yenyama, kodwa sizalwe ngokukamoya, sizelwe ngabusha, sizelwe ngamanzi nangomoya. Umoya awuzali umuntu la emhlabeni. Masizalwa kabusha siphenduka sibe ngabasezulwini, singabe sisaba ngabasemhlabeni. Yikho phela siyaqala siyazondwa, kwenzeka izenafobia kwelikamoya. Asifuna kulelizwe ngoba asibona balelizwe. Masibona izinafobia sivezela isithombe sokuthi kahle kahle umntwana kaNkulunkulu uzophila kanjani emhlabeni. Ezinye izinto singazibuka siyisole kanti uNkulunkulu uyazibonakalisa ngalezi zinto. Khona yabonakaliswa imfihlakalo kuDaniel ngombono ebusuku. uDaniel wambonga uNkulunkulu wasezulwini. Verse 20. uDaniel wathatha wathi, malibongwe igama likaNkulunkulu kusukela phakade kuze kube phakade.
ngokuba ukuhlakanipha namandla kungokwakhe. Yazi ngeke ngizwe unconywa abantu nabantu bezibona behlakaniphile bekwazi ukwenza izinto, kanti ukuhlakanipha kungokaNkulunkulu. Wonke umuntu ohlakaniphile ukuphiwe nguNkulunkulu, akazenzelanga ngokwakhe. Yabona omunye umuntu mangabe kuncoma ethi umuhle noma ethi uhlakaniphile, wothi lo omuhle yilo omdalile, lo ohlakaniphile yilo omdalile, hayi mina, ngoba lento ongincoma ngayo lo omdalile angayithatha noma yini. Akungisiza ukuthi ngiyishaya isifuba ngithi mina nje ngilo hlobo lomuntu ngoba ngisidalanga. Akekho umuntu osidale yena. Ngakho akekho umuntu ongakwazi ukuthi ayishaya isifuba ukuthi yena ungcono kunomunye umuntu. Ongcono yilo okwenzile. Ngesikhathi umuntu ekubonga noma ekudumisa noma ekuncoma, wena awuncoma kuye lo okudalile. Uthe kusho ukuthi lo muntu uyakwazi ukudala lo mdalile. Hayi mkhulu lo mdalile ngoba mina angizibumbanga, angizenzelanga ngokwami nje. Kodwa nginjenje yilo omdalile. Amandla nokuhlakanipha kungokwakhe. Uyaguqula izikhathi nezinkathi. Azathi uSolomoni konke kunesikhathi. Kunesikhathi sokujabula, nesikhathi sokuhleka, nesikhathi sokukhala, nesikhathi sokuswela, nesikhathi sokuba nakho konke. Konke kunesikhathi. Uyazi ungaba ngumzalwane ube semhlabeni uhlupheke ngendlela emangalisayo. Isikhathi sakho leso ukuthi uhlupheke. Ngoba siyeza isikhathi la uzojabula khona, la uNkulunkulu uqobo lwakhe ezosula inyembezi zakho. Ngobani? Ngoba ungumzalo wakho, ungubaba. Yazi ubaba uyakwazi ukusula inyembezi zengane yakhe, nomama asula inyembezi zengane. Yazi uzokuza ukuthintwa isandla sikaNkulunkulu uma ufika ezulwini. Inyembezi zakho nje sezisulwa uNkulunkulu. Kade ukhala. Ngesikhathi ukhala, inyembezi zakho ziyongena ezulwini egabheni lasezulwini. Okuyodala inhlupheko ezinkulu kulokho okukhalisayo. Njengoba ukhala nje, isikhathi sokuthi khala. Yazi ukuthi konke kunesikhathi sakho. Uthi la uDaniel uyaguqula izikhathi nezinkathi. Uyazi sizoguqulwa uyena, wena ngeke ukwazi usiguqula isikhathi. Hayi noma ungakhala ukuthi uNkulunkulu akasiguqule lesikhathi okusona, ngeke ukwazi ukusigqula. Uyena ngesikhathi sakhe ozoguqula lesi sikhathi obhekene naso. Noma uyasithanda noma usithanda. Mhlawumbe usesikhathini la ujabule khona, uyazi naleso sikhathi sisazoguquka. Uvelele isikhathi sokukhala. Isikhathi esibhlungu sisazokuvelela. Nalabo basezweni abajabulayo, isikhathi sabo sokuthi bajabule. Uzumangale wena ukuthi hey, lo muntu ungumthakathi noma omubi kangako ukubulela abantu, uNkulunkulu samgcinelile. Mhlawumbe usuka kwababala nabantu asebebulela baziyo. Isikhathi sakhe sokuthi akwenze lokho. Kodwa siyeza isikhathi sakhe nayo sokuthi athole ubhudo ungaphakade. Ngoba konke kunesikhathi. And zonke izikhathi singezikaNkulunkulu. Ngeke ukuguqule lokho. Wena nje bheka isikhathi ukuthi uNkulunkulu uma kusesikhathi sakho mayenze intando yakho. Uma kuukuthi kufanele ngibhekana lesi sikhathi esinje esibhlungu kanje, hayi mase sifikile sesifikile. Ithi inkosi uJesu lapha kuJohn 17, baba sesifikile isikhathi sokuthi indodana ikhazinyuliswe. Yabona ukuthi konke kunesikhathi. Bekunesikhathi la izingelwa khona, kunesikhathi la ezobulawa khona, kodwa futhi yena uthi sekufika isikhathi sokuthi akhazinyuliswe. Kodwa futhi emva kwalokho sithole sebulawa. Kodwa yena ubone isikhathi sokukhazinyuliswa. Uyazi lesi sikhathi ungathi uyabulawa ngaso wena esibhlungu. Mhlambe kuNkulunkulu kuyisikhathi sokukhazinyuliswa. Esokuthi uNkulunkulu akhazinyuliswe ngempilo yakho, empilweni yakho. Uyasusa amakhosi abeke amakhosi. Unika abahlakaniphileyo ukuhlakanipha nokwazi kwabaqonda ukwazi. Isimanga sikaNkulunkulu. Uyazi kwenye indawo inkosi uJesu ikhuluma ngamathalente.
omunye unikezwa amathalente awu-10, omunye awu-5, omunye elilodwa. Lona 10 no-5 ngiyanqamulela indaba. Bayenza investment yabo babuya ku-double kwabo. Lo onethalente elilodwa walifihla leli lodwa wabuya liselilodwa. Inkosi yamthukuthelela lo wethalente elilodwa. Ibisithi inkosi onakho uyakwenezelwa. Kanti kulo ngenakho nalokho athi unakho kuyakwamuka kuye noma uzophuthwa khona. Yile nto esizwa la ekhulunywa uDaniel la. Ukuthi unika abahlakaniphileyo ukuhlakanipha nokwazi ukubaqonda ukwazi. Uyazi cishe ukuyiphawule nawe le ndaba. Yabona labantu abayizigwili uzothola ukuthi isikhathi esikhulu abathengi lezinto ezifensi lezinto ezibiza kakhulu. Bese kuzothi laba abaphuwa umsuzothatha isenti lakhe lokugcina kwenza ikweletu yokuthenga lento le ukuze kubonakala sengathi ungcono kanti akekho ngcono. Ngoba kusho ukuthi akahlakaniphile lo muntu. Manje nalokho hlakanipha acabanga noma uzenza kube ngazi ukuthi yena ungcono. Bese lokho kumenza bempofu kakhulu. Ngoba ngesikhathi yokwenza isikweletu kubuya nama interest. Wena ukhokha kakhulu kunalo oyisigwili obezoyithenga cash lento. Uyayibona indaba? Bese uNkulunkulu kuthiwa unikeza laba abahlakaniphile ukuhlakanipha. Kusho ukuthi ke thina abantu abakaNkulunkulu sinenhlanhla ngoba siyakwazi ukuthi sicele ukuhlakanipha kuNkulunkulu, asiphe ukuhlakanipha bese siyahlakanipha. NjengoSolomon wacela. Kuyacelwa ukuhlakanipha umuntu akuthole. Verse 22, uyambula okujulileyo nokufihlakeleyo, uyazi okusebumnyameni nokukhanya, uhlezi kuye. NguNkulunkulu ke lo. Wambula okujulileyo nokufihlakeleyo ngoba kukho okufihlakele kuye. Ngoba seKorinte bokuqala isahluko 4 verse 1 sithola ukuthi umuntu makasazi ukuthi singabaphathi bezimfihlakalo zikaNkulunkulu. Yini singabaphathi bezimfihlakalo zikaNkulunkulu? Na ingane emzini wakubo iyazazi izinto zakubo. Ukuthi la ekhaya kukhutshwa kanje nazi imfihlakalo zala ekhaya. Ngiyakhumbula nasekhaya mhlazane sekushone ugogo nomkhulu abantu ababekhona. Seqala sekubizwa inyanga manje ukuthi sekugcatshwa abantu. Ngangizazi zonke lezo zinto ukuthi kusekhona umkhulu bekunje benogogo bengasekho sekunje. Imfihlakalo zasekhaya lezo ebengizazi ngoba ngiwasekhaya umuntu wangaphandle bengazazi. Sizazi imfihlakalo zikaNkulunkulu ngoba singabakaNkulunkulu, singumndeni wasezulwini. Uma uhlulwa ukuzazi imfihlakalo zikaNkulunkulu awuzibuza ukuthi ungumndeni wasezulwini, usekhaya ezulwini wena. Ngoba uyazembula lezi imfihlakalo, uzembula kubantwana bakhe. Manje ke ake siyibuyekezeke le ndaba ke sesiyiphezulu. Indaba kaDaniel azakhulume nendaba ukuthi kubonakaliswe imfihlakalo kuDaniel bekwenze njani. Inkosi uNebukadnezari cishe bekunyaka wesibili yokubusa kwayo yaphupha iphupho. Leli phupho layihlupha ngendlela emangalisayo. Kaningi ke uNkulunkulu ngeke ngamchazela omunye ethi uhlushwa iphupho kulezi insuku. Ngathi kaningi uNkulunkulu uma ekhuluma kumuntu iphupho liyamhlupha liyamkhathaza. Ungake uphuphe uhlaselwa yilokhu nalokhu lingakukhathazi lelo phupho, kodwa mase kukhuluma uNkulunkulu kaningi uzothola lelo phupho kahle kahle uma ulibheka ngokubuntu akufanele ngabe liyakhathaza kodwa vele likhathaza nje. Lingakunikezi nje ukuphumula. Ungabi nakuthula nje. Uzufunisise ubuso bukaNkulunkulu uqonde ukuthi kanti ichazani. Nakuye uNebukadnezari kwenzeka into enjalo. Ngoba uNkulunkulu wayefuna ukwembula imfihlakalo yakhe kuye. Wayesebiza ke izangoma nezanusi nabathwebulu ngababalo babale abahlakaniphile baseBhabheli ukuthi abeze bazochaza ukuthi iphuphe ini nokuthi lelo phupho lichazani. Hayi ke bafika ababizwa ngoDaniel noShadrach noMeshach noAbednego ngaleso sikhathi.
ngoba kaningi abantu babiza noma bafuna labantu laba abaziwa ngokuthi banosizo bashiye laba abanosizo ngempela, ngoba nabo laba bantu oDaniel babebalwe kanye nezihlakaniphi. Uma ubheka lapho ku chapter 1 babekhethiwe ukuthi babe ngabanye bezihlakaniphi abazophiwa ukudla isidlo senkosi. Kodwa ekuphiweni kwabo, ngoba sengize ngangena kuleli phuzu lokuphiwa kwabo isidlo senkosi, uba kuyisidlo newayini. Ejulile indaba yesidlo newayini ngoba nenkosi uJesu yapha abafundi isidlo noma isinkwa newayini. Nabo koDaniel baphiwa isidlo senkosi newayini. Mabe kunikezwa lokhu kudla, lithi iBhayibheli uDaniel wanquma enhlizweni yakhe ukuthi ngeke azingcolise ngesidlo senkosi. Kusho ukuthi la ezwini akukho la sithola khona ukuthi kungani singcolile lesi sidlo senkosi. Babone kanjani ukuthi lokhu kudla bakunikezwayo kungcolile na? Angithi useshilo la sifune khona uDaniel ukuthi uNkulunkulu wambula izimfihlakalo, ukuthi yabona ke lokhu kudla lokhu kungcolile, indlela ekungcole ngayo akufanelwe ukuthi kudliwe ngumntwana kaNkulunkulu. Kunokudla kukamoya okungcolile, umuntu angena endaweni la kudliwa khona ukudla okungcolile okwamadimoni. Umfundisi wakhona uqale wawugcatshwa enyangeni, wayoconsulta kuSathane, bese yoshumayela abantu bagcwale ihholo, bagcwale izindlu ezinkulu. Kanti lokhu kudla kuyamngcolisa umuntu, athi noma ube clean kwelikamoya, mase kudlile lokhu kudla umuntu abukeke engcolile kuNkulunkulu. Bakubona ngani ukuthi lokhu kudla kungcolile? Ngoba kunezinto ezingcolile. iBhayibheli liyasitshela ukuthi asingasideleli isiprofeto, kodwa sisihlole ngomoya. Okuwukuthi akusothi makufika isiprofeto sesithi hayi uyabheda lona kuwukuthi nokuthi nokuthi. No. And sithola ukuthi sikuhlola ngomoya, kusho ukuthi fanele sibe nomoya kaNkulunkulu bese siyahlola ukuthi kuyikho yini lokho. Nami njengoba ngikhuluma la ngaphambili ngihloleni ngomoya ukuthi lento engiyikhulumayo iyona yini. Ningayihloli ngenyama ngoba nizodideka. Mawuhlola isiprofeto ngenyama uzolahleka. Abafarisi baduka kukhuluma inkosi uJesu ngoba bahlola ngenyama into ayikhulunywa inkosi uJesu. Kanti kumele sihlole ngomoya. Lokhu kudla koDaniel bakubona ukuthi kungcolile, akufanelwe kudliwe ngumntwana kaNkulunkulu, ngoba lento engcolile mayingena kubona izobenza ukuthi bangcole phambi kaNkulunkulu, ngoba sebefaka izinto zikaSathane emzimbeni wabo. Kunabantu abafaka amacici emzimbeni yabo, lamacici avela kuSathane abenza bangcole. Bafake inzipho zibenze bangcole ngoba sebezifaka emzimbeni wabo. Bafake inkophe basibeyangcola phambi kaNkulunkulu. Kunezinto othi mozifaka emzimbeni wakho ungcole, ube ngongcolile phambi kaNkulunkulu. Uma usungcolile, izimfihlakalo zakhe angeke azambule kuwena. Angikholwa le mfihlakalo eyambulwa kuDaniel yayizombulwa uma bebedlile lesi sidlo senkosi esasizobangcolisa. Kunezinto ezingeke zembuleke kuwe ngoba udle into ekungcolisayo. Kulokhu kungcola kwenza ukuthi umuntu amehlo akhe noma asuke kuposition yokuba sebukhoneni kaNkulunkulu. Ukungcola lokhu kwakhe kumvalele, kumvimba ukuthi abonane noNkulunkulu, bese abese kumnyameni, bese uSathane ozishaya ingelosi yokukhanya kube ngazi ukuthi kuyakhanyela lo muntu kanti uSathane uveza kube ngathi kulokukhanya kanti useduka kokugcina. Njengabafarisi babemelene nenkosi uJesu becabanga ukuthi basekukhanyeni kanti sebeduka kokugcina.
kanti oPetru bayibamba imfihlakalo uthi noma yini ayishoyo bayayenza. Noma ngabe kuthiwa beza abaFarisi bethi hayibo akusetshenzwa ngeSabatha. Nali iBhayibheli liyasho ukuthi akusetshenzwa ngeSabatha. Bese izothi uNkosi uJesu ibuze kubona ukhona yini phakathi kwenu mangaba inkomo yakhe noma imvu yakhe yeyele yashona emgodini angazuyikhipha ngoba nakho ethi kuyiSabatha. Kodwa yena uNkosi uJesu mangaba isizokhipha abantu baye emgodini kuyiSabatha bayenqaba. Ngoba manje uSathane usetwista izwi manje. Ulisebenzisa izwi eyintene eyirongi. Bakhona abantu abalisebenzisa kanjalo izwi likaNkulunkulu ngendlela erongo, balisebenzisa izwi likaNkulunkulu ngendlela kaSathane ukufeza inhloso zabo nokufeza inhloso zikaSathane. Yikho izwi ngithi mina nami manje ngilalele ngikhuluma ngihloleni ngomoya nangizwe ukuthi ngikhuluma kuyikho yini. Esembulelweke noma ake ngiqhubeke nephupho. Uphupha ke isithombe noma ngizothi bukeka kuumuntu kunegolide, insimbi, inhlabathi, kulomuntu ofana amoshana phansi, kuhlangene insimbi nenhlabathi, into enga-understand ukuthi kwenzakalani. Kodwa manje uqala ngokubiza ke lezi zanusi zakhe. Lezi ihlakaniphi zakho ukuthi chazani iphupho, ngitsheleni iphupho bese ngiyalichaza. Hayi behluleka bathi bona no akukaze kwenzeke ukuthi umuntu ophila kulomhlaba akwazi ukuchaza into enjalo noma ukuveza iphupho. Kodwa umuntu okunoNkulunkulu kuye okwazi ukuchaza into enjalo. Hayi anquma ke sithukuthela inkosi ukuthi lo muntu noma laba bantu bazobulawa ngoba ayikho lento bazomqambela amanga. Hayi lenkosi yembulelwa imfihlakalo uNebukadnezar ukuthi kunabaqamba imanga la abathi bayaprofeta kanti bazoqamba amanga. Kuthe sekushonela umkhulu nogogo ngake ngahanjiswa nami esangomeni. Kwathi mangiyokhupha ubulongwe benkomo. Nganguthatha lapho kunamatshe khona. Isangoma sangifaka lobulongwe saqede sathi kuphuma amatshe kimi enhlizweni yami ngithi hayibo la ngithatha khona lokhu bulongwe bekunamatshe. Lo muntu uqamba amanga kodwa ngimtshelanga yabo leyo uqamba amanga lo muntu. Izangoma kade zibaqambela amanga abantu. Waqala nje wafika esangomeni wena uyathakathwa abakini. Uthakathwa omakhelwane bakubulala. Abangakini abangasekho bakuflathela. Bangitshela lezo zinto. Angithi wena awukwazi ukuzibona lezo zinto. Awukubuze lapha esangomeni uma usufike kusona. Uthi nginephupho engiliphuphile. Ngicela ungichazele ukuthi ungitshelele iphupho engiliphuphile kuqala ngaphambi kokuba ungiprofethele ezinye izinto. Noma ungitshele nje lodwa lamaphupho engike ngawaphupha ngizolikhumbula bese uyangiprofethela. Ngeke ngitshele. Ngoba kazi qamba amanga nje. Yabona lenkosi ake ngizobabulala bonke labo baqamba imanga ukuze kusinde bonke labantu bangabe besaqanjelwa amanga. Ngoba kwase kufika uNkulunkulu esefuna ukusebenza ngale nkosi. Esefuna ukusebenza ngale nkosi komuntu ongakhona. Kuthe sekubizwa kwawubizwa uDaniel. Ababizwa ngoDaniel ekuqaleni. Makuzochazwa leliphupho. Babizwa uDaniel noShadrach noma Abednego noma Meshaki. Uma sekuthiwa mabayobulawa sekugijinywa kuyobizwa bonako. Wozani ke madoda ke nanzi inkembe sinibhekile. Asizwa bebizwe ekuqaleni. Bazobizwa nje mase kufanele bafe. Sinjalo ke sitha. Njalo sohlala sesibizele kufinish. uDaniel ushada kungichazela ukuthi sibulawa nje kwenze njani. As-understand sesizobulawa nje sekwenze njani manje. Hayi usiyachazela ukuthi kwenze njani ukuthi nokuthi. Abese edlulisa umbe ukuthi ngicela ke ninginike isikhathi. Wabiza abangani bakhe abathathu wathi madoda sikhulekeni. Ukuthi uNkulunkulu ayembule imfihlakalo yakho ukuthi kwenzakalani la bese siyachaza. Yikho ke la sifunde khona ukuthi uNkulunkulu ayembule imfihlakalo.
ngoba singabaphathi beimfihlakalo zasezulwini. Leli phupho lalingaveli kuSathane lalivela kuNkulunkulu. Ngakho uSathane ubengalazi ukuthi lichazani, ubengakwazi nokulichaza ngoba ngiyakholwa ukuthi uma ubelazi ubezochazela abantu bakhe ukuze bachaze leli phupho. Kodwa ngoba belivela kuNkulunkulu lisildi, nawo uSathane akakwazanga ukulibamba lokho. Kunezinto uNkulunkulu asithumelela zona noSathane angeke akwazi ukuyibamba, angeke akwazi ukuyibona. Akayibambanga le uSathane, wehluleka ngoba ibivela kuNkulunkulu uqobo lwakhe. Yasimbuleleka abecebo lakhe abantwana bakaNkulunkulu, abantu abangadli izinto ezizobangcolisa. Ngabe umuntu uyidla lento ngamehlo, noma ngengqondo, noma ngezandla, noma ngayiphi into, noma ngeindlebe, abazingcolisanga ngalezi zinto abantu. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu wabhobokelana nabo. Ngoba uNkulunkulu akabhobokelani noma ubani, kodwa labo abangazingcolisi phambi kwakhe. uDaniel ke lapha kuverse 20 sifunde khona ukuthi malibongwe igama likaNkulunkulu. La esikhuluma khona kuMateyu 6 sikhuluma ngegama ekuthiwa malingcweliswe. Yikho ke la uDaniel uthi malibongwe igama likaNkulunkulu. Emva kwalokho uDaniel, uma sibheka lapha kulokhuza kuDaniel 2 verse 47, inkosi yaphendula uDaniel yathi, ngempela uNkulunkulu wakho unguNkulunkulu wawonkulunkulu, nenkosi yamakhosi, umambuli wezimfihlakalo. Lokhu ubunamandla okubonakalisa lemfihlakalo. Uyabona ukuthi seliyangcweliswa manje igama likaNkulunkulu. Uyabona ke manje ukuthi igama likaNkulunkulu uNebukadnezar bengalazi, noma ubengamqondi lo nkulunkulu wakwa-Israyeli. Kodwa uzomqonda emva kokuthi uNkulunkulu embule imfihlakalo, njengoba lithi izwi likaNkulunkulu singaba umuntu makasazi ukuthi singabaphathi beimfihlakalo. Umuntu uyakwazi yini oseduze nawe ukuthi wena umphathi beimfihlakalo? La inkosi yaqonda. Mayiqonde uDaniel yabona ukuthi yena uDaniel, kodwa nguNkulunkulu wawonkulunkulu ombulela imfihlakalo. Lento ayiveli kumuntu. Yila sekuvela khona igama likaNkulunkulu. Yila sekungcweliswa khona igama likaNkulunkulu. Yila sekubonakala khona amandla kaNkulunkulu. Ngoba kunomntwana kaNkulunkulu onemfihlakalo noma umphathi wezimfihlakalo zikaNkulunkulu. Uma noma ke igama likaNkulunkulu lingcweliswa uma sihlala ezwini likaNkulunkulu. Phuzu lesibili. Igama likaNkulunkulu lingcweliswa uma sihlala ezwini likaNkulunkulu. Ithi inkosi uJesu lapha kuJohn 15 verse 7, uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini, ngiyocela noma yini eniyithandayo ngizonenzela noma nizenzela. Yikho kwaDaniel nabangani bakhe bacela lento kade bethanda ukuyicela ukuthi kwambule imfihlakalo ukubona, ngoba babehlala ezwini bayenzelwa. Ake sibheke ke lapha yana uDaniel 3 verse 16 kuya ku-18. oShadrach noMeshach no-Abednego baphendula bathi enkosini, Nebukadnezar, kunekhoma la, ngazi ukuthi bayakhuluma bayamqonda. Nebukadnezar, thina sidinga ukuphendula kule ndaba. Uma kunjalo uNkulunkulu wethu unamandla okusikhulula esithandweni somlilo ovuthayo. Yebo, uyakusikhulula esandleni sakho Nkosi. La amazwi abekhulunywe nguNebukadnezar ngenhla. Uthi, ubani onganaphula esandleni sami? Imuphi lo nkulunkulu onganaphula esandleni sami? Ukusho lokho uNebukadnezar
uqale wabona amandla kaNkulunkulu embulwa nguNkulunkulu koDaniel. Waze wababeka oDaniel babe izikhulu lapha phezulu. Kodwa futhi ekugcineni useyakhohlwa isiyedlula kuyena indaba kaNkulunkulu. Usezakhela istatue noma isithixo. Njengoba nje nalapha e-Union Building kunestatue sikaMandela. Cishe lesi-ke sikaNkulunkulu sasidlula lesiya esikaMandela lapha. Uma wabona lapha e-Union Building lesa statue sikaMandela. Ngokubhala ngokufunda kwamazwi la siyasidlula leso. Esikhulu ukuthi masikhothanyelwe kukhulekwe kuso. Hayi ke bakwenza abantu ngoba uNebukadnezar bephethe cishe umhlaba wonke ngaleso sikhathi. Zafika ke ilokhuza ke impimpi. Sesifika kuNebukadnezar. Zithe uNebukadnezar, angithi wena uthena abantu bonke mabaguqa esithixweni sakho umakhaliphilomo. Yebo kunjalo. Kunamadoda amathathu lapha. Shadrach noMeshach noAbednego ayabaguqi bona. Yazi masithandaza ngokujwayelekile sivala amehlo. Kodwa ngiyazi abanye abawavala amehlo. Akulona icala lelo. Laba babeyoguqa lapha bebheka ukuthi ubani ongaguqile. NjengoSathane nje lithi iBhayibheli umangalela abangcwele. Hayi babuye bawumangale lapho. La madoda lawa naye aguqa. Abizwa la madoda lithi iBhayibheli inkosi yayithukuthele. Yawabiza yawamisa ngaphambili. Yawanikeza a last chance. Yathi kungamabomu yini ukuthi aniguqe la. Kodwa futhi indlela ekhuluma ngayo inkosi kuyabonakala ukuthi yabanikeza ithuba. Nokuthi hayi nisengaphinda futhi mangabe sekuvelela ithuba niguqe lapha yana. Sebeyaphendula ke bathi Nebukadnezar akwazeke kuwe ukuthi thina ngeke siguqe phambi kwalesithixo sakhe ngifuna. Nebukadnezar thina sidinga ukuphendula kule ndawo. Uma kunjalo uNkulunkulu wethu unamandla ukusikhulula esithandweni somlilo ovuthayo. Yebo uyakusikhulula esandleni sakho Nkosi. Lesi sandla bebuza ukuthi ubani ongakhulula kusona bathi bona uzosikhulula kulesi sandla sakho. Babe sebethi kepha noma kungenjalo. Noma kuthiwa akasasikhululiki. Ngoba uNkulunkulu wethu asikwazi ukumpredict. Omunye uyagula akhulekelwe noma azikhulekele uNkulunkulu amphilise. Omunye uyagula akhulekelwe noma azikhulekele uNkulunkulu angamphilise. Omunye uyagula afe. Asikwazi ukumpredict nabo ke futhi bebe ne-experience noNkulunkulu bebemazi ukuthi uNkulunkulu abamkhonza uNkulunkulu njalo. Angakwenza lokho ukuthi abakhulule. Futhi angakwenza ukuthi angabakhululi mayethanda ukungabakhululi. Kodwa noma kunjalo uyabakhulula noma akabakhululi. Iyodwa into emileyo bathi makwazeke kuwe Nkosi ukuthi asikukhonza oNkulunkulu bakho. Siyakhululwa noma asikhululwa. Siyahlupheka noma asihlupheki. Siyawuthola umsebenzi esiwufunayo noma asiwutholi. Siyakhuleka siyaphendulwa noma siphendulwa. Sibulawa indlala emakhaya noma asibulawa indlala. Noma sineyinkinga ziyaxazululeka noma sineyinkinga sizibona zingaxazululeki noma siyagula asiphiliswa noma siyaphiliswa kodwa makwazeke Sathane ukuthi ngeke sikuguqele ngeke siyenze intando yakho ngeke sibe sabuyele emuva eGibhithe noma uNkulunkulu wethu simbone ngazi ukuthi akasizwa noma simbone ngathi akasenzeli lutho noma sibone sengathi imkhuleko yethu siba ngokuthi siyakhuleka akwenzeki lutho kodwa Sathane ngeke sikuguqele ngeke siyenze intando yakho. Bathi makwazeke kuwe Nkosi ukuthi asikukhonza uNkulunkulu bakho ngeke sakhuleka esithombeni osimisileyo. Uyinkosi ubusa umhlaba wonke siyakuhlonipha kodwa umthetho kaNkulunkulu inkinga lo mthetho usushaya manje uphambene nomthetho kaNkulunkulu. Yonke eminye imithetho besingayilalela yonke eminye imithetho besizoyenza kodwa uhulumeni
mase zoletha umthetho ophambana nentando kaNkulunkulu, hayi ke lapho sesibeka unyawo khona phansi. Ngoba lithi iBhayibheli umthetho oqala nomkhulu kunayo yonke, wothanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, nangengqondo yakho yonke, nangamandla akho onke, nangomphefumulo wakho wonke. So asikwazi ukuthatha into eshiwo umuntu uma leyo nto iphambana directly nezwi likaNkulunkulu. Mayingaphambani nezwi likaNkulunkulu siyayenza. Makuthiwa masidrive ngo-60 la sizokwenza. Makuthiwa thina madoda masithobele umkethu sizokwenza. Makuthiwa masingabulali sizokwenza. Ngoba lo mthetho awuphambani nentando kaNkulunkulu. Kodwa as soon as umthetho esiwushayelwayo uphambana nezwi likaNkulunkulu, yilapho ke sesitholakala sesiphambana nabaphathi bethu. Asikwazi ukuhambisana nabo abaphathi bethu bephambana nezwi likaNkulunkulu. Kuthiwa masibahloniphe sibathobele. Sizokwenza as long as kungaphambani nezwi likaNkulunkulu. Thema siqala sekuphambana. Bathi hayi. Leyo ke ngeke siyenzeke. Sizokutshela nje khaleni ngeke sibe sishona lina. Uyasibulala awusibulali kulungi. Ethi inkosi uJesu ilona lo ngazondi uyise nonini nabantwana bakhe nomkakhe, yebo nokuphila kwakhe ngebe ngumfundi wami. Yabona la oDaniel uma kuthi bebenezingane nabangani bakho Shadrach noMeshach noAbednego, bebezothi angisale sengenzele izingane zami, kodwa izingane zami zizosala nobani? Yazi umzali enza isono ngoba ethi ucabangela izingane zizonde izingane zakho. Omunye ngoba ecabangela umzali wakhe, uthi umzali wami uzophila kanjani, uzothini nakunje. Ngcono ngihambe ngiyofeba ngalomzimba ukuze uma wamathola ukudla, wangikhulisa kanzima. Cha, wakukhulisa kanzima impela. Kodwa lento usuyenza manje isiphambene nezwi likaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli mzonde, nokubiza ukuthi mzonde. Makubiza ukuthi ukungenzi kwakho isono, abanye abantu nengqondo yakho itshela ukuthi ukumzonda lokho, akube umzonda ke, so be it. Akube ukuthi uyamzonda ke makunjalo. Noma umkakho, makuwukuthi ukumthanda kwakho ukuphambanisa nentando kaNkulunkulu, uyiphendulela uwedwa. Awuzobe uwedwa. Lithi iBhayibheli mzonde. Hayi ukumzonda ngokumzonda, kodwa isimo okusona uma sibiza ukuthi ukuze asizakale lo muntu aphile kangcono, favor yena, bese ulahle intando kaNkulunkulu, yilokho kuzonda kokukhulunywa ngakho. Ukuthi yenza lokho kuyintando kaNkulunkulu, mhlawumbe bezosho bathi sesizokwenzela nje usibani bani. Lapha siyabona nasi nesithando somlilo. Futhi sesitshela ukuthi sizoshisiswa kuphindwe kasikhombisa. Sizovele sishisiswe kakhulu. Manje sisenkingeni. Ake sisale nje sesenzela laba bantu. Yebo nokuphila kwakho. Noma ke kuthiwa onangane kuyisingili. Khona lokho kuphila kwakho wedwa nje ungasazi usicabangela usibani bani, ukuzizwela wena nokuzidabukela wena. Lokho kuzokuxabanisa noNkulunkulu. Uma uzofuna ukuzuza ukuphila wena udela uKristu. Ngoba uAbraham uyise wabakholwayo wayizonda indodana yakhe uIsaka izelwe iyodwa eseyithole ne100. Yazi wayizonda ingane yakhe ngenxa kaKristu, ngenxa kaNkulunkulu. Nalaba bantu abangani bakaDaniel bazonda ukuphila kwabo ngenxa kaKristu. Bathi ngcono sife. Usukwahlangana nesimo esinjalo ukuthi sengamane ngife kunoma ngivumele into engiphambanisa noNkulunkulu. Mhlawumbe khona la sokuwona khona ngenxa nje ukuthi nje noNkulunkulu uzo-understand nabantu basizoyisizayo. Mayithi zonke ukuphila kwakho nomkakho nezingane zakho kushuda ka-understand nokunjalo.
ukuthi wena wenzela usibanibani noma uzenze aka-understand ukuthi wenza kanjani ukuthi udele izwi lakhe ngenxa yenyama udele yena hayi aka-understand uNkulunkulu leyo nje akayi-understand. Kutheke emva kwalokho bathi mabe bafaka kwabizwa amadoda impela ukuthi akawo bafaka esithandweni somlilo kwavele kwasha lamadoda. Bona laba abangani bakaDaniel bathi mabengena kulomlilo inkosi ibuza kubani hayibo aningiboniseni bese ngafaka amadoda amathathu la kuthiwa yebo nkosi uthi ngibona kwesini uhamba nabo kube ngathi indodana yawonkulunkulu labantu bafakwe emlilweni beboshiwe lisho kanjalo iBhayibheli. Kodwa ithi inkosi ngibabona behamba bekhululekile bengaboshiwe. Noma ungaboshwa emhlabeni as long as ungaboshiwe ezulwini kuphelele. Kukhona abantu abahamba emhlabeni bengaboshiwe kodwa baboshiwe ezulwini. Kukhona abantu abahamba beboshiwe emhlabeni kodwa bakhululiwe ezulwini. Intwana kaNkulunkulu bengizokuncenga mina ukuthi hamba ukhululiwe ezulwini. Hamba ukhululiwe ezonweni zakho. Ungahamba uboshiwe. Abantu bezwe bazokubona wenza imiyalo kaNkulunkulu bathi buka leli vangeli labo. Baboshiwe laba abantu abakwazi ukwenza umathanda. Yazi indlela abaphila ngayo baboshiwe nje bazikinetela ngamaduku noma kuyashisa noma kuyabanda kuthi kusebusika kubanda bagqoka amalogo bagqoka amabhlukwe abakwazi ngisho nokulala nangamabhijama angamabhlukwe baboshiwe laba bantu. Yazi basibona siboshiwe abantu bezwe kanti ezulwini make kwavuleka amehlo kamoya kuyabonakala bakhululekile and bakhululeke nje bahamba nenkosi uJesu. Ngoba iyona ebakhululayo, iyona eshilo ukuthi uma indodana yomuntu inikhulula niyakuba ngabakhululekile impela. Uyazi ukukhululeka ususemlilweni, ukhululeka useyinkingeni, ukhululeka ulahliwe, ukhululeke ukhulunywa kabi uzondo uhletshwa kodwa uhamba ukhululekile. And uhamba ukhululekile nje uhamba nenkosi uJesu. Bese liyadunyiswa igama lakhe. Belizodunyiswa kanjani igama lenkosi uJesu? Uma laba bafana bebecompromisile noma lezi insizwe noma lamadoda. Uma becabangele imndeni yabo lamadoda belizokhazimiswa kanjani igama likaNkulunkulu? Inkosi uNebukadnezar yababiza yathi uphuma lapha emlilweni. Uyabona bahamba emlilweni obungavalelwe bekungekho into ebivalile kulomlilo. Yikho inkosi ayisho ukuthi abawuvulele. Cha, yathi wozani phumani lapha kwase kumnandi nje nakubona ukuhamba nenkosi uJesu. Bekhululekile besemlilweni. Wena inkinga onazo kulomlilo obhekene nawo ukhululekile yini? Kuze kube ukuthi uyabizwa. Noma uzama ukukhipha wena. Uzama indlela zokuzikhipha kulomlilo kuwona. Kodwa bona bayaqhubeka nomlilo nje baze babizwa phumani ke manje. Kwase kuphuma isimemezelo ukuthi wonke umuntu uzokhonza uNkulunkulu kaAbednego noShadrach noMeshach. Wonke umuntu zonke izilimi zizokhonza lo nkulunkulu. Ngobani? Indaba iqale ekuhluphekeni ngokuthi bame ezwini. Noma kubizani bama ezwini. Noma sekubiza ukuphila kwabo bama ezwini. Mhlawumbe wena uhluleka ukumezwini nje ngenxa nje yabangani. Ngenxa nje ukuthi bayakuhleka. Ngenxa ukuthi nje bakubukela phansi. Akakabiza ukuphila kwakho. Kodwa usahluleka. Kodwa laba banqoba sekubiza ukuphila kwabo. Banqoba. Kwaba udumo kuNkulunkulu. Udumo la kuNkulunkulu lwangcweliswa igama likaNkulunkulu ngenxa yempilo zabo. Izizwe ezazibuswa uNebukadnezar leso sikhathi zaqonda zazi ukuthi kukhona uNkulunkulu ophilayo. Kukhona uNkulunkulu ophilayo odedela abantu bakhe bangene emlilweni kodwa bakhiphe bephila.
Noma ungangena kubukeke sengathi ungene wafa kulo mzimba, kodwa uzophuma uphile ezulwini. Uma nje umi ezwini lakhe. Ngoba lithi iBhayibheli, uma nimi ezwini lami ningabafundi bami isibili. Sho kanjani Nkosi uJesu lapha kulokho zakuJohn 8. Uma nimi ezwini lami. Kodwa uma singamanga ezwini lakhe sibona abafundi bakhe. Shutha ke sekalifunda izwi lakhe size silazi sazi ukumabula ucela sithandaze. UNkulunkulu ophilayo, UNkulunkulu ozibonakalisayo, noNkulunkulu wembula izimfihlakalo. Nezinciko zakho zingabaphathi bezimfihlakalo, ngoba nazo ziphila emfihlakalweni yakho. Noma Nkosi sesizithola sikulelizwe kulomhlaba Nkosi la sizondwa khona. Sisize Nkosi ukuthi silimele izwi lakho siligcine. Noma ngabe Nkosi kubiza ukuphila kwethu, ukuze igama lakho likhazinyuliswe emindenini esiphila kuyona, likhazinyuliswe emphakathini esiphila kuwona, likhazinyuliswe emsebenzini esisebenza kuyona, likhazinyuliswe ezikoleni esifunda kuzona, likhazinyuliswe kuzona zonke inhlangano esikuzona nesizithola Nkosi siphila kuzona nakubantu esiphila phakathi kwabo Nkosi. uNkulunkulu othola ingcwele impela Nkosi lapho umbizo Isaya akakwazanga ukukhazimulisa igama lakho phakathi kwabantu ayiphila nabo. Nkosi waze wavuma isono sakhe ukuthi ulimi lwakhe lungcolile nabantu aphila phakathi kwabo banolimi olungcolile. Ngenxa ukuthi Nkosi igama lakho ubengakwazi ukulikhazimulisa ngolimi lwakhe, kodwa ebhebhethekisa cishe amanga noma ukuphi na okungcolile, kwenza Nkosi ukuthi ungakwazi ukumsebenzisa. Kodwa lapho esevuma isono sakhe wathi ngiyakuthuma bani, wathi ngubani oyakusiyela na? Wavuma wathi uNkulunkulu othola ingcwele sisize ukuthi ukuphila kwethu kukhazimulise igama lakho. Nkosi kungabi ukulikhazimulisa ngomlomo kuphela, kodwa ngokuma njalo ezwini lakho noma kubizana, noma kubiza ukuhlekwa, noma kubiza ukudelelwa, noma kubiza ukubukelwa phansi, noma kubiza ukuswela singabi namali singabi nalutho. Ngoba Nkosi yamakhosi abanye kudinga ukuthi bagwaze ukuze bathole imisebenzi, abanye kudinga ukuthi bagwaze ukuze bathole ama-license okudrive noma ukwenza ezinye izinto. Nkosi yamakhosi sisize ukuthi noma kubiza ukuphila kwethu, noma kubiza indlala, noma kubiza ukweswela, noma kubizwa ukudelelwa nokuxoshwa endaweni esiphila kuzona nasemsebenzini esiyisebenzayo, uma nje Nkosi kuzokhanyuzulinyiswa igama lakho ngokuphila kwethu, senze Nkosi sime ezwini lakho ukuze sibe ngabafundi bakho isibili. Silondoloze ke somandla emakhayeni ethu esiphila kuwona, nasemphakathini esiphila kuyona, nasemsebenzini esiphila kuyona, nakuzona zonke izikhungo esizithola sikuzona. Nkosi yamakhosi ngisho naseyitolo esingena kuzona, sisize somandla ukuthi sikhazimulise igama lakho, kube udumo kuwe Nkosi. Sikhuleka yona lo mkhuleko sithi Baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho ngeimpilo zethu. Sipha amandla Nkosi okuphila ubungcwele, ukuze igama lakho esibizwa ngalo lingcweliswe nabantu babone imisebenzi yethu emihle, bakudumise Baba wethu namandla osezulwini. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Izulu